Isikhathi sami sesifike amphethelweni. Hayi baba. Ungasho kanjalo. Yazi baba, akekho omunye umuntu oqinile oqotho njengawe ngeke ngambona. Uzoba ngcono baba. Hlezi uba ngcono. Kanti ke baba namadlozi ala ekhaya awakakulindeli. Oh, Funenzi. Baba. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uphumule manje. Uthi umbizile uMenzi na? Ngimshayele ucingo baba kodwa akazange aphendule. Ngicela ukubona uMenzi. Isikhathi sesifikile. Nawe ube khona la. Oyedwa kunina. Kuno kumele athathe isikhundla sami. Loyo engiyomkhetha kumele angithembise ukuthi uzoyilandela zonke izinqumo zami. Unjani kodwa ubaba? Qamba amanga kubaba. Uthe ngimbizile uMenzi. Kanti usengambiza sithandwa sami. Kodwa kuyafana angeke azeze. Nalokho futhi kuyophinde kumzwise ubuhlungu baba. Nathan, kuyomele uhloniphe izifiso zikababa wakho. Uvikela yena la. Kungcono ngale ndlela. Mhlawumpe kuyomele sishade ngaphambi kokuba ubaba wakho. Ngaphambi kokuba kwenzakaleni? Nathan, ufuna ubaba wakho asishiye emhlabeni engakasiboni sishade? Cha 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 cha. Angeke mina ngize ngigijimele ekushadeni ngoba nakhu wena ucabanga ukuthi ubaba uzofa. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ubaba uzolulama uzoba ngcono. Thina nje into okumele siyenze ukuthi kwamele silinde. Jesu Kristu kuze kube phakade amen. Baba, phuza nanka amakhambi azokusiza. La makhambi eninginika wona akunamahluko lutho awenzayo. Bengicela ukubona uMenzi. Ngcono uMenzi abuye. Baba, khohlwa ngoMenzi okwamanje. Impilo yakho iyona ebaluleke kakhulu njengamanje. Kungcono uthi ukuphumula. Ngiyazi. UNathan akazange ambize. Kunjalo nawe. Thatha nanku umakhalekhukhwini umbize njengamanje. Man, akusona isikhathi esi-right phela lesi. Ngisebhizi man. Menzi, ubaba wakhe akaphilile neze. Ufuna ubuye uze ekhaya. Uyamazi ubaba unjani mazwane? Phela ubaba useyikhehla ngithi uyamazi. Uyazi amakhehla? Amakhehla ayalulama man. Abuye futhi agula ngithi. Menzi bantu ngiyakucela. Kuyaphuthuma. Ngaloku busy ungicifuzela man. Ngizobuye ngikubona ngithi. Hey, eh wena, hey. Hawu yini manje? Angithi uqedile. Hawu imali yami. Hayi man phuma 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 la. Sanibonani. Sawubona. Nawa amabhekeni sanamukela eNewcastle. Siyabonga. Thank you. So is this Cape Town? Ah, sithanda sami kunento important evelile sithanda sami. That is why kumele ngijike la. Ujike. Ngoku besuka phana eJohannesburg ubethe siya eCape Town. Baby, Kanti ngiya- unisaphi? Baby, please ngiyakucela tu. Siyobona ubaba, babes. Ubaba wakho utheni? Uyagula. And then why didn't I know about it? Baby. Saze safika. Imali le. This is like art in its own self. Ezihati, they are so nice. This one, yay, yo. Sanibonani. Ukuphi ubaba? Lona uNandi. Makoti kaNathan. Hayi. Yazi umfethu akana taste man. Awuphi inkosikazi wami amanzi lapho wonyiwe ufuna ukuphuza. Driver, awukhiphe impahla lapho. Hey, uyayenza le nto. Uyenza njani ukubalance amabhaketi over your head? Yo, it looks so like it's so fascinating. Hayi ndiyacela torho undifundise oh xa ndihambayo. Nandi, mkhombise endlini azolala kuyo. Ah mfo. Uwe lo muntu. Yazi kuyangimangaza. Ukuthi nje iminyaka emibili kodwa sazi nanokuthi igumbi lakho likuphi. Usuyaqina ne? Awusho. Ufunani kahle kahle wena la? Ungangibuza ukuthi ngifunani. Mina ngibizwe ubaba la. Uyakumangaza yini lokho? Yazi ngiyazibuza ukuthi why ubaba yonke leminyaka elokhu ecabanga mina. Angitshele, unjani baba? Wena. Buza lo mbuzo. Sonendaba wena ngobaba namhlanje. Athi ngikutshele ke. Uzolulama. Yazi ngoba yini? Ngoba yini? Ngoba ungungwe ngabantu abamnakekelayo futhi abamthandayo. Awuthi ngiyobona ubaba. Usacambalela ubaba. Ngafuna ukuphazanyiswa. Yey man, mina ngibizwe ubaba la. Uyezwa? Mina bengeke ngize mina la. So usuka endleleni yami. Suka man. Angitshele mfo. Unandi intombi yakho? Akusintombi yami. Nkosikazi wami. Ah mfo. Lento leya inkosikazi wakho. Ah come on mfo. Wawungakhulumi nami. Mina ngizokuhlangisela ipentshisi baba. Uyangibona ukuthi ngihamba ngani? Sikorobho lento yakho. Osokwadlula esikhohlweni ngakho. Waduka wahamba. Ngihlushwa ukuthukuthela. Baba, asingabe sakhuluma ngalokho. Okusemqoka ukuthi ululame. Angisathukuthele manje. Bengicela ukuthi nihlangane nibe yimbumba uma sengilifulathele leli. Menzi, Uhlakaniphile, uyinsizwa enekhono. Ngingukubhekile sonke lesikhathi ukhula ukuthi uzoba nekusasa eligqamileyo. Umafa avuke njengedangabane. Noma unyoko wayekuziba awuzange uphelelwe amandla. Izimpawu zobukhokheli zazigqamile kuwena. Ubaba ukhuluma ngey'nkampani ezeyimayini. Bathi bafuna ukuvula imayini lana. Bebekhona la emavikini amabili endlulile. Bavele nje basithela nje incwadi yesicelo kodwa-ke siye sanqaba. Hayi man. Le ndawo bingazuza mos kwimayini. Sihlezi phezu kwama millions la billions. Menzi, ndodana yami, hamba uyongikhela amanzi. Wena nje uzoba yiyona ngiyakugcoba ube inkosi yesizwe sakaNtshingwa. Uvikele izwe lenu lingathathwa yilesikhohlakali eziyimpisi eziza zifake zibonakala zifake isikhumba semvu ebusweni benu. Mangabe uze la uzongichomela angeke ukusebenzele lokho. Hayi. Angeke ngibe inkosi mina. Ubaba uzolulama. Usazoqhubeka ahole isizwe sakhe iminyaka eminingi ezayo. Then ngiyomtshela ukuthi akayithathe le deal. Hayi, ngiyamazi nawe ubaba ukuthi unjani nje. Ubaba ngeke nje aze awushintshe umqondo wakhe. Asithi ubaba uyashona. Wena ubungayithatha le deal njengenkosi. Menzi mina ngifuna ukuba inkosi. Mfo, angithi ukhethe wena. Ya, ngiyakwazi lokho kodwa hey. Angakasilungeli lesikhundla lesi. Phela lesi kuyoba isikhala esikhulu kuyomele ngisigcwalise. Ngakho-ke kumele uhambe uyotshela ubaba ukuthi wena ufuna uba inkosi. Yabona mina ngayiphatha le ndawo le ngicimezile. Hey, nami angihambe ngiyobheka ulanga ukugcina ngaphambi kokuba ngilale. Oh, nakho ke ngicishe ngikhohlwa. Joanne, uzolala noNandi endlini yami. Yena kuzokukhombisa. Hayi wethu mama ungazikhathazi ngaloo nto lenza sento lala phaa nomenzi egumbini lakhe ba. Uyabona ke ngane yami. Lo muzi owamasiko nesizotha nenhlonipho. Umuntu wesifazane akalali nje nendoda ngaphandle mabeshadile. Nilale kahle. Hey. Hey. Hey, uyazi ukuthi imali izosinikeza malini ngale document? Usuphuzile futhi. Ungathi sengiphuzile ngihambe ngiyolala man. Uyazi ukuthi le document le masingayisayina sothola malini? Ngime kuwo amagama ami. Akukho mayini ezombiwa la. Ungangitshela ukume phezu kwawo amagama man. Uyabona uma bekuthiwa uNathani ubuzogijima uhambe uyisayina lento leni. Ngoba uNathani intandokazi yakho. Akuqiniso lelo. Yekela udoti. Ungathi ngiyekela udoti man. Lala la ithi ngikutshele. Uzile kimi uNathani. Wazongitshela mathupha ukuthi akafuni uba inkosi ngoba yini uyigwala. Manje wena uzongenza inkosi mina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Abafazi bami bengibathanda bobabili. Ungangitsheli ngabafazi ubani okhulume ngabafazi? Eh? Kusho ukuthi wena bungangithandi kahle kahle wena. Wena noma wami, uma wami ongizalayo bungamthandi. Ubumenza ibhola lakho lokukhahlela wena. Khuluma. Ungalingi ukhulume ngomazwane. Phumphele la emzini wami. Ungangitsheli ukuthi ngiphumphele. Baba esithole, esithole. Ungangifulatheli mangikhuluma nawe man. Yabona sothole ungangifulatheli mangikhuluma. She she she. Wahayisa kangaka kwenze njani? Ubaba. Baba. Ndwandwe. Somaphumi. Madeva qabla inkomishi. Zwide. Dadewethu, nangu umntana usefikile. Ndodana, Yebo. kunesikhala esikhulu okumele usigcwalise manje. Yathemba ukuthi uzilungiselele. Ma nangakaboni ukuthi nje sengikulungele lokho. Kuzomela uqine. Ungabi intekentekana nje. Ubaba wakho ubengeke akukhethe uma ngabe ubengazi ukuthi ungakwazi ukuhola lomphakathi ngokwethembeka. Ikhona lento ayibonile kujuleni kwakho ukuthi uyindoda uzokwazi ukuhola lomphakathi. Into nje wena okumele uyenze ukuthi uzethembe kwaphela. Yeah, I'm coming just now. Okay, sharp. Wemenzi, Yini? Awusho. Bafunani labantu la? Abantu basemayini. Hey, ngiyazi ukuthi bangobani. Ngeke ngahlangana nabo ngaphambili. Into engifuna ukuyazi ukuthi bafunani la. Bazokhuluma ngezebhizinisi phela labantu. Oh. Babize uwe. Mfo yazini. Phela nawe uyabandakanyeka kulento. Asisheshe sone khona uzasiyo. Mfo asambe. Uza siye. Menicabanga ukuthi nizongishintsha ingqondo khohlwane. Ngisazoqhubeka ngifese ifiso kababa la. Akunamayini ezokwakhiwa la. Hayi bo mfo, iqiniso siyalazi mina nawe nje. Ubaba ngesikhathi wethatha isinqumo engekho right. Hayi. Menzi ungakusho kanjani kodwa lokho? Ithambo likababa alikakafihlwa nanokufihlwa. Kodwa uqalile ufuna ukudicilela phansi yonke into akade ekholelwa kuyona. Mfo man sikhuluma nge-30 million la. Relax mfethu. Soba right mina nawe futhi nale ndawo izoba right. Ngiyakucela mfo relax mfethu. Relax. Khohlwane. Nina. Angifuni ukuphinde ngibone imconjwana yini la. Wena Menzi uthathe labangani bakho labo uhambe nabo. Mina ngisenomngcwabo kababa kumele ngilungiselele. Woza Ndwandwe, woza Sothole. Woza mfowethu, woza Madevu, Madevu agqabula inkomishi. Woza Phokopha olusha. Hayi man, Oludala. hayi man. Kwenzakalani la? Kahle kahle. kahle. Ungathi kahle ubaba wami Menzi, kwenzakalani? Menzi man. Hayi man, Awume man Menzi. Yini? Ngitshela ukuthi kwenzakalani la. Ngudokotela Lumkile nje waseLuyibalele Hospital. I'll be conducting your father's autopsy. Ningitshelile mina. Menzi, ungathi Menzi man, ningitshelile mina. Niyamazi ukuthi ubaba bazomenzani nini? Ubaba bazomsika, yikho lokho enikufunayo. Menzi kufanele lwenziwe lolu cwaningo. Umphakathi fanele wazi ukuthi kwenzakaleni ngokudlula kababa. Kanti-ke futhi kwayona inkosi fanele kwazeke ukuthi idlule njani. Menzi yazini kushoniwe la ekhaya. Kodwa sewuqalile ngomsindo. Wayengeve lithanda ubaba leli leli. Ungasho ukuthi uzobe egqoke lona. Uyobe egqoke into zakhe zesintu evatha into zesintu njengendoda yesintu. Bekuwuwa ngithi. Ini? Ungathi ini man? Angithi uwonikezela abantu imvume ukuthi kusuke ubaba. Hey! Inkosi izobe ingcwatshwa ngendlela enesithunzi eyifanele njengenkosi. Yonke into oyishoyo ayisho lutho. Yazi ngumbhedo lento oyikhulumayo. Hey, ngumbhedo lento oyikhulumayo. And amadlozi ayiwa phezu kwenu ngiyanitshela. Hayibo. Nesithunzi asikho kuna kulento eniyenzayo le autopsy nyana yenu le. Sis man, anawo namahloni. Phu man. Ayilunganga indlela ade ukhuluma ngayo nomalume. Zonke insolo ombeka zona nje khombisa ukungahloniphi Minzi. Eh man anginendaba man. Manje umngcwabo kababa. Hayi man ungazongibuza ngomngcwabo kababa man. Uyazi anginendaba la ekhaya ukuthi mina ngicabanga ini, ngifunani. Angathi usuyinkosi, enza noma ngabe yini man. Hey wena, qoqo kwakho siyahamba. Asikwazi uhamba what about umngcwabo? Fine, ngizokushiya ke. What is going on with you? No matter what you thought of him, ngutata wakho ekugqibeleni. Uzohamba ngebhasi uye eGoli. Intoni? Mna ibhasi. Hayi ke, hayi ke. Ibhasi. Ulindeni hamba man. Mama, bengizovalisa wethu siyahamba kuthina nomenzi ne? Uyeza noma uzi wena? Menzi bantu, ngiyakucela ungayenzi lento. Okungenani linda kuze kudlule ukutshalwa kababa wakho. Hey, ungenza ngathi awujabulanga wena mangihamba. Menzi, mina ngiyathanda ukuthi umtshalo ubaba wakho. Cela ungalethi ihlazo namanyala phezu kwalomndeni. Hey wena, ucabanga ukuthi angazi ukuthi wena obulele uma wena. Hey, ngizwe kahle. Ngiyazi ukuthi uwe umbulele man, umdlisile ngithi ngoba nangu uma ube smart kunawe. Futhi ube muhle emncane man. Wena nginikeza 2 minutes. Mangaba uphumi la, ngiyahamba ngaphandle kwakho. Hayi ke mama, nizivele ne? Baba yini? Stop the car, ngicela umise imoto torho. Just stop the car. Baby, what's wrong yini manje? Stop it. Baby, what's wrong? Car. Ngiyaxolisa. Cela ukuthi uzwisise ukuthi kunzima lokhu nakumina. Ngiyakuzwa Nathan. Kodwa kuzoba nzima ukuthi ngikudedele uhambe. Sengizoba inkosi manje. Asikwazi ukuqhubeka ngalento. Ngizokukhumbula. Ngizokuphelela la vele. Asamba, samba, samba. Samba. Umeleni lapho? Uzolanda amabhek man. Phumani ngisafuna ukukhuluma noMazwane eyedwa. Phumani man. Yini kodwa Menzi kwenze njani? Emahoreni ambalwa sobe singcwaba ubaba. Wena Mazwane uzophuma uphethe umkhonto uzonikeza mina ungenza inkosi hayi uNathan. Khohlwa. Ubaba wakho ukhetha uNathan ukuthi kube nguye inkosi. Ngakho ke ayikho into yokukushintshe lokho. Ayikho. Okay. So ke sibone. Perfect timing for yeah. Yes. Yeah. Mazwane, umfo kunento afuna ukutshela yona emshisa isifuba. Mfo, ngimtshele noma uzomtshela. Inkonkoni lento yakho. Menza wume man. Yey. Angithi ubhizi lokucabuzana namanye amadoda lapha emfuleni. Nibhizi nifaka namaleme. Sis man. Umthetho wakho menzi ngeke uze uphumule lo mndeni ungakawubulali wawuqede. Kuqale kwayilo mbhedo weyimayini. Manje sekuyilamanyalo akhulumayo. Ubona ukuthi konke lokho osukwenzile akukeneli. Ma, bengisacela ukuthi Uyisiqalekiso wena. Hey. Uhlala ugoqozana nochuku ngaso sonke isikhathi. Nidinga ukukhuluma. Ngizoninikeza isikhathi. Ndoda mfazi. Hey, ungangithinti. Suka futhi eduze kwami. Mama kodwa lokho lushintshile ngiseseyindodana yakho. Uyazi awunamahloni. Ungakwenza kanjani ukuthi ulale nenye indoda ekubeni unomfazi onjengoNandi? UNandi ungumfazi oqotho mani. Mama kodwa ngisangi la. Yey ulalile naye mani. Phuma futhi lendlini. Xolo ma ukuniphazamisa. Mtshele. Kumele alazi iqiniso. Nandi ku Nathan. Kwenzakalani? Ngiyaxolisa. Angeke sisakwazi ukuthi siqhubeke ngomshado. Ngobani? Ukhona yini omunye umuntu othandana naye? Sekunesikhathi esinganani kwenzeka lokhu? Cishe mhlambe sekuyisikhathi esingangonyaka. Ngiyaxolisa Nandi. It's complicated. Ukhulelwe yini? Nandi ulumkile. Ulumkile. Kwenzakalani ngodokotela? Baby, what if uMazwane finds out? Baby khohlwa uMazwane uza. Ubani? Hayi, ndinga lo brother wakho man. Yho, hayi suka. Asikisi baby. It's not been a bad time, but it's fine. Eish. Can see me later. Okay. Oza. Hi. Yini ufunani? Kulungile. Ngaba inkosi. Mama ngithembisa nje ukuthi akekho omunye umuntu ozokwazi ngale ndaba. Hayi. Hayi mfo ngiyakuthembisa akekho umuntu ozoyazi le ndaba lena. Shuthi sesingaqala phansi sizwane mina nawe. Yazi kuzomela wenzeni? Kuzomela uhambe ulanda umzimba kababa. Thatha abantu abadala ulethe la endlini. Ngiyabonga. Sengizohamba ke ngiyobheka ukuthi baqedile ngocwaningo lwesidumbu. Ngiyakutshela phela, angikubuzi. Ulindeni ungangihlahlela amehlo hamba man. Kumele ube strong ube indoda uqine uyekele uba intengentenge man. Alela maqaba, alela maqaba, alela maqaba kithi kaZulu, alela maqaba, alela maqaba, alela maqaba, alela maqaba kithi kaZulu, alela maqaba, alela maqaba, alela maqaba kithi kaZulu, alela maqaba, alela maqaba, alela maqaba kithi kaZulu, alela maqaba, alela maqaba. Well, I gotta tell you, some of these huts are so outdated. I got ideas to bring this place into the 21st century. Yazi isithando sami. Ngiyayizwa lento okhuluma ngayo. But idinga a perfect timing. Yezwa. Uyazi mangaqeda ngale deal. Yazi ngizokuthengela enye indlu enkulu ongazange uyibone. Believe me. Sithandwa sami, cela undiboleke ifoni. Ndifuna ufowunela iitshomi zethu baxele mabaze crowning ceremony yethu. Okay, babes. Ngokuzayo ningakhohlwa ukukhothama endlini yenkosi. Usibizile. Mazwane. Ngiyakuxosha esizweni sakaNtshingwayo ngokubulala umama wami. Ngalokho qoqa konke ngokwakho uphuma uphele la. Phuma! Wena usungahlala ngesizathu esisodwa. Cha. Mina noNethan ngisashada. Kusho ukuthi ngiyahamba. Hey, Bhuti, sacela ungiyeka. Lalela. Yeah, Ngicela wena. ungiyeka bhuti. Ngithi lobo lihambile yakini. Manje nginalo ilungelo lokuthi ngikwenze unkosikazi wami wesibili. Cha bhuti ngeke. Ngicela ungiyeka. Hey wena. Hey. Hey wena ususukulisa inkosi kanje. Eh? Ngicela ungiyeke bhuti ngiyakucela. Hey. Inkosi iyalalela wena. Hey. Ngicela ungiyeka bhuti. Cha. Hey. Cha bhuti ngicela ungiyeke. Hey wena. Hey. Sothole, ngilethe nansi i-memorandum of understanding njengoba ubuyicelile. Okay. Ngisayina kuphi la? Ungasayina nje la mnumzane. Nakho ke. Awu. Awu siyabonga. Yebo. Ngiyajabula ukusebenzisana Sibonga nawe. kakhulu. Yebo. Wise decision indeed, Mr. Langa. Great doing business with you. Uyazi baqinisile abadala mabethi ifa leziwula lidliwa zihlakaniphi. Angikaze ngicabanga ukuthi kuyohamba kuze kube nje. Kusobala ukuthi abaphansi basiflathele. Ulidayisile izwe kuphelile. Uthethe dlulisa. Mama, ngiyakucela. Ngicela ungahambi. Yini engizoyihlalela mina la? Kuphelile okwami kule ndawo. Umenzi useyinkosi manje angikwazi ukumvimba. Manje ngiba expect nini abantu abazohlola umhlaba? Hey mfoka baba sikuphethele indaba ezibuhlungu. Yeah. I-proposal ye-platinum mine isuspendiwe. Hayi man, hayi man. Nisho kanjani ukuthi suspendiwe? Sanda kwenza i-deal mos manje. It was a done deal guys. Come on man. Ngiyaxolisa mnumzane. Kodwa ke uDirector General wethu omdala udedeliwe. Ngakho ke lo musha uthi cha angeke sikwazi ukuthi sidedeleke ama license amasha njengoba amaphoyisa esabhizi nocwaningo. Hayi man, ucwaningo lani bafethu? Ucwaningo lani? At least mconvinceni at least something. Do something man. Sizamile mnumzane. Anizamanga yini eninzi ninzeni? Sihlulekile kunzima. Hayi man, yazi ukuthi sikhuluma ngamalini la? Sikhuluma nge-30 million, 30 million man. Come on guys, man ningayenzi. Ah man. Nathan, ukudlula kababa kwakhe emhlabeni akuzange kube kwemvelo. Kube nesandla semfene. Ini? Ubaba wakho ubulewe. Godoyi. Phela uyena owagcina ukubona ubaba Ndubashona. Stop it! Stop it! Menziwe ekhaya langa. Yini kwenzakalani la? Usuboshiwe. Ngubulala inkosi uLanga libalele langa. You have a right to remain silent. Mina ngithi sungibahamba mfethu, mani ngenzeni? Menzi, Anginabo ubufakazi nje. Menzi, amaphoyisa aphethe imiphumela yocwaningo. Uwena umuntu ogcina ukubona ubaba Ndubashona. Kanti leso sikhathi leso sihambisana ncamashi naleso sokushona kababa. Hayi man mina bengekho mos lapho mina. Hayi man. Ha, wena ufuna ungicekela phansi. Hey detective, uyayibhiliva le nkomponi. What is going on? No! What is going on? It did not do anything! Ngiyabonga abazali, ngikhulise kanzima, kodwa manje sengiyayibona, sengiyayibona impumelelo. Sacabanga ukuthi izinto kumele ngabe senze ngendlela ehlukile. Ngikhulelwe. Nkosi yami, usho ukuthi sizoba nomntwana. Ngisanda kuthola ezinsukwini ezimbalwa ezendlule. Kuyacaca ukuthi le ngane ngizoyikhulisa ngedwa. Cha, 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 cha. Akumelanga ukuthi kwenzeke lokho. Ngisesekhona mina. Sizomkhulisa sobabili lo mntwana. Ngiyaxolisa Nathan. Kodwa yami ingane angeke ikhuliswe amadoda amabili. Uyikhethile yakhe indlela. Ngakuhlonipha. Manje ngicela uhloniphe yami. Ngizoyikhulisa ngedwa le ngane. Nandi, Nandi. Ngiyacela. Ngiyacela please. Ungangivaleli ngaphandle kwempilo yendodana yami. Iyenzela indodana yethu kanye nekusasa lesizwe sakaNtshinga. Ngiyacela Nandi. Wazi ngani ukuthi kuzoba umfana? Hayi, ubaba uyowazi. Ngeke uzuzwisise wena. Into zamadoda lezi. Nandi. Ngazwisisa uma ungathi kumina uyangizonda. Noma ngabe sengiyathanda. Angisoze ngakuzonda Nathan. Ngiyakuthanda Nathan. Ngiyakuthanda.